Niyazi ke ukuthi kwingxenye ngaphambilini besikhuluma nge-streetwise spirituality ukusho ukuthi ngabe kusho ukuthini ukuvuka emaqandeni. Wonke lama video nje akusuka manje ukubheka emuva niyazi ukuthi besikhuluma nge-streetwise spirituality and ke u20 izinto ebengizibalula ezithathwa njengokuthi izona okufanele ukuthi uzazi noma ufanele uziqonde mangabe uzothi wena uvukile emaqandeni. Kodwa ke kuzo zonke lezi zo20 ebalulekile nokuyiyona ehamba phambili ile eyokuthi abantu kufanele bazi nge-occult nokuqonda ukuthi kukhona okuhle nokubi ngayo i-occult information. Angisezophinda ke ngichaze ukuthi i-occult yini, salichaza igama nomsuka walo ukuthi lisho ukuthini, ukuthi lisho okufihliwe, kufihlelwane na, kufihlelwa ukuthi labo abanalo lolwazi bezokwazi ukuthatha i-advantage ngawe njengoba benza wena ongenalo lolu lwazi ube isisulu salabo abanalo lolu lwazi. Yikho ke lokhu ke iningi labantu esithi abavukile emaqandeni abazi ukuthi ubenzakalani la. Into enzima kakhulu ukuthi abaqondi ukuthi yini i-occult. Kubalulekile ukuthi uzifundise. Uma mhlambe usalele ngasemuva awazi ukuthi yini i-occult, ungabuyela back emavidweni wami engawenza akhona lana ku YouTube ukuze uzokwazi ukuthi uzifundise sicathulisane, ngoba kuzothatha isikhathi eside kakhulu. Njengoba mina ngichaza ama presentation kanje, ngichaza islide ngeslide, angichazi presentation yakho ngoba ngiyaqonda ukuthi i-concentration lifespan yabantu bakithi ayikho nkulu. Yikho ngiyenza kanje ngama video nga-1 ngoba nokuthatha ulwazi ususe kwisingisi uluzisa esiZulwini kudinga ukuthi ugabalale uzama ukuthola amanye amagama okwenza ukuthi isikhathi sihambe kakhulu uma ngabe uzochaza uchazela umuntu. Angingeneke kuwe bhoti insizwa yomZulu. Bhoti wami, njengoba umntwana wakhe na 12 years uzama ukumtraina ukukhulisa inkomo, angazi uma siyaqonda yini lento ebengichaza kule video engaphambilini ukuthi i-subconscious mind yakho isebenza ngento eyibonayo yenzeka, ayi into ozothi wena yenza lokhu njengamanje ngoba lokho sekuyi-conscious mind. I-subconscious mind yakho kuzofanele ukuthi njengoba ingane yakhe na 12 ayibone wena wenza, hayi ukuthi uyifundise. Awutrain la ngoba mawutrainer udila ne-conscious mind, lento esiyenzayo masisesikoleni esiyenzayo mangabe sisema university esiyenzayo emsebenzini, yonke into sikisidila ne-conscious mind ngoba uthatha inqumo manje wenza lokhu ne-target wenza lokhu nalokho. Ingane yakho mangabe na 12 ayibone ukuthi la ekhaya kuyafuywa, la ekhaya inkomo mangabe sengizongena ihlobo siyadipha kwenziwa lokhu, kube yinto eyenzakala, hayi ukuthi uzoyifundisa. Yes, uzoyifundisa vele ukuthi kwenziwa kanjani lokhu nalokho kodwa akube impilo yala ekhaya. Akungabe yinto ozothi ke hayi mina ngizokufundisa ukuze wena ungazuba isigqila mosukhulile ke ngane yami fanele ukuthi ube nezinkomo uthenge ube nalokhu uyixoxela indaba engane. No, fanele kube yinto eyibonayo iparticipate kuyona iminyaka ngeminyaka. Kube yinto ezothi mayisindala ithi hayi thina ekhaya sakhula sifuya inkomo masuyidayisa u12,000 okusho ukuthi angidingi ukusebenza. Ingane ezoyithathela isinqumo ngoba lento yayenza eba involved kuyona esakhula. So kufanele ukuthi siqonde lokho ukuthi akuyona into ozoyifundisa ingane, yinto ezoyibona yenze kusuku nosuku. Kufana nokulwa phambi kwengane, akuyona into oyifundisayo ukuthi njengoba sixabana awuplani lokho ukuthi ufundisa ingane ukulwa nobudlokombela, kodwa ingane iyakucosha lokho, ucoshwa i-subconscious mind yayo ngoba exposed kuyona leyo nto noma wena ungazi ukuthi izoba namthelela muni enganeni. So asiqondeke lokho. Abantu ke abangavukile kubalekile ukuthi nilalele nayo i-streetwise spirituality ikhona i-presentation kaMapheshe nayo ehlukene izigaba ezintathu, inde kakhulu kodwa uma uyinika isikhathi ngoba uma ufuna uyathola, ufuna iqiniso uyalithola. Uzoyinika isikhathi uhambe uyoyilalela. Abantu abangakamazi uMapheshe ngiyacabanga ukuthi ke mhlambe abantu abasha abaqala nokulalela mhlambe le video, kodwa ke kubalekile ukuthi sizame ukuzicathulisa kulolu lwazi ngoba ngaphandle kokwazi le occult information
kuzoba nzima ukuthi ukwazi ukuqonda okwenzakalayo la emhlabeni nokuthi udile nakho ngendlela ezokwazi ukuthi ikusebenzele wena njengomuntu. Njengoba kukhona izingxenyeke ezimbili ze-occult, ifana nethuluzi, ifana nommese. Ummese uyasika ngayo uqobe ukuze uzokwazi ukuthi ukudla kwakho kube sesimeni sokuthi ukwazi ukudla kahle. Kanti futhi umbese uyakwazi ukuthi ugwaze ngawo umuntu umbulale. Okubalekile ukuthi wenzani ngalolu lwazi osunalo. Uyakwazi ukumanipulate abantu ukuthi bekwazi ukwenza izinto ngalendlela oyifunayo njengoba benza. Uyakwazi futhi ukuyisebenzisa ukuze wena ikukhanyisele indlela yakho ungezusokola kulomhlaba esiphila kuwo, njengoba siphila la sitshela ukuthi thina ukwazi kwanzima awuboni ukuthi kunama solutions, awuboni ukuthi uzophuma kanjani ebugqeleni, awazi ukuthi uzophuma kanjani kulenyakanyaka osungene kiyo, kulezi ikweletu osungene kuzo, usuvele wacila ngonwele lodwa, awazi nanokuthi yini into ozoyenza. So okunye ke futhi ku YouTube ngizophendula imibuzo eminingi abantu ade bengibuza yena ukuthi sekuphele unyaka namafala kahlana ngaye kumsebenzi. Abantu bebengibuza izinto eziningi nje, ama questions a personal ukuthi mhlambe ngabe ngiyenza kanjani ngezikweletu nani. Ngizokwenza ivideo ku YouTube engizobe ngichaza yonke into. So uma interested ngizoyenza nje la ensukwini ukuze uzokwazi ukuthi ubone ukuthi uyakwazi ngempela ukuphuma. Ayikho into ekubambile, into ekubambile izinqumo zakho nokwesaba kuphela. Nganginazo ke nami ikweletu lokho ke, kodwa ke ngizoxoxa evidweni ukuze uzokwazi ukuthi uqondeke. Yazi occult information, sizongena kafishane ukuthi ngabe yini yiphi ke yona le occult information noma lolu lwazi olufihliwe okufanele ukuthi ulwazi, ngoba abantu kuzo zonke lezi zinto esizibalile noma engizichazile ezu20 eyona ebalulekile ukuqonda i-occult information, ulwazi olufihliwe. Iluphi lolu lwazi olufihliwe? Ngabe lufihlweleni? Ukuze uzokwazi ukuthi ukwazi ukuliqonda, ulisebenzise usuku nosuku, kuzodinga ukuthi uzincenge, uliqonde, ulipractice, uli-applye, ngoba mangabe ungalenzi ufana nje nomuntu otshelwe into wahlalela nayo, ayikho into oyizuzile lapho. Ngoba ubuhlakani ukuba nolwazi bese uyali-applya, ulipractice, ngoba ngaphandle kokulipractice ufanele nje nomuntu oyilalela.